Baba Fakazi, Ndaba ezinhle Mfundlana uyaphila? siyaphila baba wami. Siyaphila ndaba. Eyi baba sifike nenkinga entsha-ke kulokhu. Yini manje kwenze njani? Imhlola phela abantu babethane bedume uma sebedlalela ey'tsheni ey'fayo. Kwenzakaleni manje? Nangu uKhuzani lapha manje usephefoma abagida ngoma yakhe manje aphefoma agida ngemnazaretha manje lapha ey'teji. Mana Bashaya inhlamba manje ngemnazaretha. imnazaretha lena wathi ushembe ingubo yensimbi. Yona impela ingubo yensimbi. Ingubo yomphefumulo. Leyo kuvusa umuntu efile. Hayi Khuzani bafana ngeke. Bekufanele akanabangani. Eyangazi nama abangani bakhe laba. Bekufanele abangani bakhe bemkhuze. Leya ngubo akuyona yokudlala. Akuyona yokuperforma leya ngubo. Ukubuye ngisho uhlanya ngeke ufithi uhlanya kuba uyahlanya ufaka ingubo emhlophe leya kithi eNazaretha. Lutho akuyona into eyokudlala cha. Khuzani bethi insizwa une-talent elihle kodwa hayi ingubo le ngaphandle mangukuthi akusiyo le yaseNazaretha kodwa le kaShembe kodwa mangukuthi le kaShembe akuyona yokuperforma estage. Oh le ngubo mangeyakhe ngayigqokela. Hayi mangukuthi lezi ezokuperforma yina nkingi kodwa mangukuthi lo mNazaretha lo owafika nobabamkhulu owathi ngiyanele leyo ngubo uyalo uyabona uma nguthi leyo wathi uShembe ngiyanele leyo ngubo ukuthi leyo ngoba uzofika le mofika inzokunika akuyona eyokudlala ey'teji kuthiwa uyaphefonywa ngayo hayi akusiyona. Kungayena njalo oqala wenza lento. Hayi ku-wrong phela kufanele umuntu khona nalokho ofana lokho kwakithi lokho kuthi ukhwalithi. Uyabona Ndaba sithi isiZulu akusoka lingenasici. Sebeyajwayela manje. Bekufanele umuntu usho kuthiwa mkhulu kangakanani ngokwasezweni ngwasemhlabeni kodwa uma yenza okuphambene bekufanele atshelwe futhi naye alalele ezwe abone ushayisile. Ngoba ulifunda iBhayibheli ukuthi abangani bakhe yikho ngithi mina uKhuzani abangani bakhe kufanele bethole ithuba bamkhulu ukuthi hayi mangukuthi ekaShembe le ngubo le abayifakayo beperforma ngani nakuperforma mina ekaShembe akusiyona yokuperforma ngoba uzothi uShembe le ngubo le nigqoka manizongena enkonzweni mase niphuma futhi enkonzweni neyikhumula awuhambi ngisho ngayo ukuthi uphume esontweni unqamule ngayo njengephoyisa lomgwaqo phela iphoyisa lomgwaqo lisuka ne-uniform ekhaya liyigqokile lize liyofika emsebenzini phinde libuyele ngayo ekhaya. Cha le kaShembe akwenziwa kanjalo niyigqoka mase nizongena enkonzweni maniphuma enkonzweni neyikhumula kufanele ukuhlangana namaNazaretha egaraji lapha emvoti efaka ingubo emhlophe ebuya le emhlanganweni esafaka ingubo emhlophe ezengene nayo endlini lezi engafanele ku-wrong lokho. Le ngubo uyigqoka uma uzongena enkonzweni uma usuphuma enkonzweni uyayikhumula kuphela. Abangani bakhe bekufanele bemkhuze ngoba ngeke abangani angabi nabo. Abangani badala awufunde uJobe 2:11 verse. Jobe 2:11. Ukuthi abangani ufuna ukukhuluma nabangani ukuthi abangani bakhe abamthethe mangukuthi ekaShembe akusiyona yokuperforma. Abantu 11 ya abathathu. Abantu abathathu yabona nje uJobe wayena abangani abawu-3. Abangani bakaJobe. Abantu abathathu abangani bakaJobe bahle abangani uma bekhuzana. Ya Lapho sebezwile ngezihlupho zonke ezehla eza bezimehlela. Abantu abathathu abangani bakaJobe bezwa inhlupho ezayimehlela kuthiwa bonke bahamba baya kuyena bahlala naye beza bonke abangani ke aba-right bevela kubo. ngisho ungasaqhubekanga nje bengifuna ukukhuluma ukuthi abangani abantu abathathu abangani bakaJobe. uJobe wayenabangani abawu-3. Into eyayinhle ngabangani bakaJobe wayenabangani aba-right ababemtshela ukuthi cha hayi Jobe mfuthu la ngathi usuyashayisa Jobe la engathi lana kwenza kahle. Abangani abathathu ngakho-ke naye-ke uKhuzani abangani bakhe kufanele bemkhuze ukuthi uma ngukuthi le ngubo ile impela leyo nyazi hayi akuyona yokuperforma ngaphandle-ke uma ngukuthi angazi ngoba phela ngithi ingubo emhlophe ekaShembe uyena owasinikeza yona wathi eyomphefumulo hayi akuyona yokuperforma
futhi kongayizwa lento engiyishoyo hayi ngeke phela sincengane ufuna amaqiniso siwakhulume manguthi ekashema kuziyo ukuperform hayi sedlala kabi lo mfana. cha udlala kabi abantu abathatha abangani bakaJobe ngakho-ke abantu laba bayizigidi ney'nkulungwane abangani bakakhuzani khuzani Khuzana akakhuzeke. cha khuzani Ekhuze futhi. Khuzani Bese yakhuzeka. kwayena nje mangimbuka mina mangathi uphoso lisihlangu hayi mangimbuka nje ngakho-ke mkhuzeni kukhuzani ngoba thina somkhuza thina bangani bakhe Behluleke. behluleke kumkhuza omkhuza thina siyazi ukuthi iy'nkabi ukuze yilime lona-ke umlimi wazi iy'nkabi uphathana khuzani ngeke lokushona le nale uyabona hawu uright yena kwethu uperforma kahle into yakho uyenza kahle uthenge nama-truck siyamfisela ukuthi esale seyethenga ngisho yona futhi inkampani yama-truck Manje ngokuthenga i-truck kumele udlale ngumNazaretha manje. ngathi sengikhuzile phela ndaba sesiyajula lapho sesiyamncoma usebenzile yena lo mfowethu wathenga ama-truck ahlulwa ngisho igwini wakhanda umuzi oright ya wasebenza kodwa kufanele ayazi into yokuperforma nento ongasiyona eyokuperforma elokugcina khuzani Naye futhi bese yakhuzeka. akakhuzeke phela khuzani uma engakhuzeki eyi ivali seningi futhi